Mfowethu isho ukuthi yena wena bafo wayekade uma esaphumile saye ngasempompini wena bafo yabo. Ase ngithi wayethi ngicathi wayekha amanzi nengaphosisi. Yabo ngawubeka nje phambi komnyango ekitchen because vele umnyango ajwayele ukusebenzisa lo wasekitchen uyazi-ke nawe umnyango osebenza njalo ngesikhathi esiningi lo wasekitchen. Wamfaka umbhulelo futhi. Into enjalo bafo ngophela uyambona nawe lele phasi kodwa phela ngithi ngizama ukulungisa leyo ndaba. Uzumfaka umbhulelo kwenze njani yini ayifile yakho? Phela ngimsole elo ekufeni kwamana nje. Cela ukusasa lethuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Sisakulolu daba ke bafethu ukuthi siyakholela ekuthenini ukukhipha iqiniso kuyakwenza ukuthi kukhulule nawe emoyeni nasenhlizweni nasemphefumulweni kuyo zonke indawo nje isuke uphekile. No ukuthi life is too short bafethu. Cabanga nje usushona ungasalikhuluma ngeqiniso mhlawumbe mezosala libulala umndeni wonke. So kubalekile bafethu ukuthi iqiniso uma uthola ithuba ubone khona indawo noma i-platform rather ongakwazi ukuthi uvuleleke kuyona vele uyenze leyo nto thina sakusiza Black Life TV sikwenze lokho kube impumelelo. Cela usasa lethuba ngokukhulu ithuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami. Sabona bhuti wami njani? Yebo ngendali ma. Ngiyaphila. Ngicela bandla usitshele nje ukuthi uphuma phi kuphela. Ngokuzala ngisuke eMaritzburg mama. Oh, ezweni lezo ngiyadlala. Zakithi. Hayi ngiyakufana. Ninjani ukushisa nje bakushisa kanje? Hey yazi ke eMaritzburg bekubanda kuyabanda meshisa kuyashisa. Ngiyashisa. Hey yabo yikho nje lebhedlela zohlezi ziwufola. Hawu phela uyazi eMaritzburg. No ukushisa kodwa yazi ukuthi ukushisa kuyenza ukuthi lento leme ukuthi akuhlangani kahle kunyuke kakhulu ngiyadlala. Kuba kanjalo kodwa phela basho njalo. Abalethekwini nje basho njalo kodwa ke phela hayi. Ayikho leyo nto mina angaphile eMaritzburg like abantu shout out to Maritzburg. Hey. Shout out to Glenwood. Hawu yazi ngakithi. Ngiyakini eGlenwood? Awu. Wow, I love that. Anyway saxoxa mase kuphila ishow ngoba uneyinkinga eziningi ofuna ukuzothi ukuyikhipha la esifubeni sakho. Angikunikeze ithuba bhuti wami usitshela ukuthi nje bosibhalelile uthi kule show ethi sikhiphe izimfihlo ufisa sikusize sikubambise kiphi imfihlo ufuna ukuyikhipha and ufuna ukuyikhiphela ba lo uhlale phezu kodaba. Ngifuna ukuyikhiphela umfowethu kodwa phela sesithembini lasikade sesithembini ubaba usesithembini so istory sami sikanjalo. Okay. Uyazi ke phela ukuthi phela sibe nama-enga siyabantu kodwa phela ke lokho sibe sixoxa nesikhanga story. Okay yeah. So kwenzakalani esithembini yini eyinkinga umenzeni umfweni? Hey ishuthi uma wami noma wakho bengenako ukukhoshelana ukuhle. Okay. Khona esithembini. So suthi ke phela nathi nje siyingane sihamba sibuka lokho ugcina soku-experience lokho ukuthi umaka zani noba. Sharp. So hey shuthi nami ngagcina sengithatha nami ngezinye indlela ke ezagcina zingekho right because nami kwathi ekukhuleni kwami mengikhula ngahamba ngabona ukuthi no lento le ngayenza kuloku kumamncane ayikho right yabo. Hayi wena. So kahle kahle nje istory esiza sibe njalo manje wenzani? Uwahleka lo mthi. Sithi story my sister. Senze sibe short because angikwazi ukukuvulela phela nginenze platform ukuthi ukhulume nomuntu nami ngingazi usuzothi ngiyayibona leyo nto so kuyaphoqa ukuthi ngazi ukuthi wamenzani umfweni. Hayi wena lento ngangade ngisola ukuthi uma kamfowethu uyena owabulala umama. Okay. Ngingade uma washona. Uma washona. Shona ngenyama ngakho ma. Washona ngina 7. Okay shame sorry. Ngina 7. So awusola ukuthi ubulewe. Yebo ngangisola ukuthi ubulewe phela kodwa phela wakusawa umngane because phela izinto yazi ukuthi the time ukhula uyakubona ngokufunda futhi. Ubona ukuthi izinto azinjalo. Wahamba ngadiscover ukuthi hayi uma washonela abantu nge-TB. Wathola kanjani ukuthi wayishonela ngani? Nge-TB. Owaphatha i-TB yamcindezela waze waphela. Yebo kodwa phela bengangisengane angengikwazi ukuthi lokho ngikwazi ukuthi i-TB into enjani. So yabo ngathi nami ngikhula nami ngabona ukuthi echayi. Ushuthi uma kamfowethu uyena owenza kanje ngoba phela ngeke akwazi ukuthi ngathi bazongazwani bona ejikijiki umasho. Siyagula uyashona. So wasudlala yipi lokhuzane ke wena iphathe endleleni yonke lento kamfowethu? Ayishuthi ngakhula phela nami my sister ngabona nami ngahlangana nabantu nami ngathola inyanga nami ngabona ukuthi ayingeke shuthi mfethu ngeke phela nawe uqeda kuthola ukuphumula ngoba inhliziyo yami ayibhodlile kahle. So muthola inyanga nenze njani inyanga nenzani? ngavele ngambekela umeko uzana uma kamfowethu. So umeqo wenzani umuntu? Like
umeqo wenza ukuthi ube nenkinga yenyawo kanje. Oh zibe buhlungu. Ya sebabuhlungu phela mebesho phela kaze ngingenze mina. But unjani yena umamncane umamkhulu yena? Ngathi umamncane kumina because phela yena umuntu umfazi obemdala ubekade kuma wakho. Oh so unjani manje umamkhulu? Umamncane njalo sorry. Yena uyaphila ukuthi phela ulele phansi ngoba phela yile nkinga engamanzayo. Ukuthi phela manje bengifuna ukuthi ngivulele umfowethu isifuba because inyanga ezomsiza ngisengiyitholile. Usufuna ukumsiza manje. Ngoba usuyalazi iqiniso ukuthi uma wabulawa yini. Akubona ukuthi wadlula emhlabeni ngenxa yokuthi umamncane khona kwenza. So umbona nini umamncane musahamba uya kaBaba noma usahlala nabo uyambuka nje kule? Hayi no angisahlali nabo ngokuhlala sengihlala kwenye indawo. Oh so mubuye ovakasha. Yebo bese ngiya ngokovakasha nje. So uyenza mhlawumbe sineminyaka mingaki noma usunesikhathi esingakanani uyenzile leyo nto? Sineminyaka la ngicase iminyaka hlembisela la ko 4 5 ngithi nyaka. Hayibo. Wasula du nje ngisho nje mase ukuthi phela bekade kuungazi. Ngiyakubona lokho kwakho kongazi. Sengishola ukuthi nje isimo ukubona ukuthi uma ubona umuntu ubuyishawa nembeza. So for 5 years uthule unyawo lenza izinto nje la lento whatever kenza la kuyona. Yebo ngiyakho phela ngithi my sister ngithi sengize ngakuthola manje nami lokho ukuthi kahle kahle uma wami akabulawa uma wami. Okay. Ufisa manje ukufonela ubra wakho umchazele ukuthi umanje belele unyawo lingasebenzi uwena imbangela yalokho. Yebo kona kuzoba nzima impela kona ukuthi ngimtshele ngoba umfowethu ngiyamazi ukuthi inhliziyo yakhe injani. Inhliziyo embi. Umfowethu noma encane. Unenhliziyo encane. So bonise kuzoba nzima ukulihandlisha lolu daba. Ayizoba lutho usuku. Kodwa yazini azivele siyenze kanje lento asithatha ithuba sithatha udaba silinikise kumfowenu simuzwe uzolithatha kanjani then we'll take it from there because ucabanga kakhulu manje ngekusiza and nama questions ngiyakubona ukuthi umuntu obalekayo nowakwenza ngoba unamahloni ngesenzo sakho but into ofuna ukuthi uyicacise noma ufuna iveze ubali ukuthi usayisole ngesenzo sakho. Yebo ngoba futhi ngomthetho kahle kahle ngifuna ukumsiza uma because phela uyena umuntu esele ngaye manje. I love that. Mbukelo Black Life TV chaza udaba kubhutwa wami la eceleni waseMaritzburg ukuthi yena into eyenzeka waba nesikhwele wakhuluma wakhe washona wayesola ukuthi ukushona kwakhe ubandakanyeka noma mncane wakhe umfazi kababa wakhe owayekhona egcekeni. Only to find out nje bese khulile ukuthi ayikho yonke leyo nto and konke lokho ukuthola futhi vele nasekhona inyathela seyithathile okwenza sure ukuthi uphindisele uma wakhe. Kanti lento yonke la iphindiselelayo ayikho kwayiyona. So manje usenesifiso ukuthi asize umamncane amise kusampiyelo ozokwazi ukuthi amsize. Lolu nyawo lolo likhona bese leba right alulama. Kodwa into ebalekile fanele siyenze ukuthi thina soba uthumbukeli nami sibambe ubhuti ilokhuzane uyidolo simqinise simnikeze amandla ukuthi akwazi phela ukukhuluma nomfowabo noma kuthina inhliziyo encane simazothandisha uzothatha kanjani udaba so bese singenelela mawukuthi kubalekile but futhi nakhona mawukuthi ubhuti uyalamukela kalulu uqolo ngoba efuna mhlawumbe desperate ukuthi kusizakala uma wakhe nakhona thina Black Life TV nawe mbukeli asinankinga okwethu nje ukuthi ayiphume lemfihlo kusizakala abantu asame nisofonela ubhuti. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Hello. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila bhuti wami ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV.
kuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kunobhuti wakho la ofisa ukukhuluma nawe bhuti wami, angazi noma ungakazi umnikeza isikhathi yini esincane. Noma ngisadidekile nje uthi umabani ke? NguMagasela, uMlangeni Magasela from Black Life TV. Yebo. Ngikwisho ebizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Hayi ngiyakuzwa. Umfowethu ufika kanjani lapho uthi kunjani ke? Uzobe sekuchazela abantu bhuti wami, ngicela ukunikeza yena ukuthi ukhulume naye. Okay. Hey bafo. Yebo cha kunjani? Hayi mina usize mfowethu uyazi ke nawe mfowethu. Hayi bafokwenze njani wangu kusele endaweni lapha? Kwenze njani akusengifonela? Hey bafo inkinga mfowethu bafo. Kodwa ke Sekwenzakaleni khuluma ndoda phela. hey bafo Ngoba ngapha ngasematohweni nje mina ngithi. Noma sekhona isimo sesifile ekhaya. hayi asikho isimo esitheni bafo nje hayi kukho kutheni nami ukuthi nje bekhona bengifuna ukudlulisela kona wena bafo yabo. Uyangithusa phela ndoda. Okay hayi ake ngizwe mfowethu. Nefethi angithi mfethu uyabona nje ngoba umama omncane nje ngoba egula nje mfethu. Isalukwazi. Nefethi. Kwenzenjani? Shuthi wena mfethu kahle kahle kwaba isandla sami mfethu yabo. Akuzwanga. Uma wami uthi isandla sakho ukuthi njengoba egula manje. Hey mfethu kwaba isandla sami kwakungazi mfethu. Awukahle bafo uthi wena. Wathakathi manje ngoba manje egule enenkinga yomlenze esengigcigci ibhedlela kangaka nenyanga. Hey mfethu kunjalo mfethu. Kodwa ke phela bafo nje bengithi ngiyako ngize ngabhalela ka Black Life ukuthi sihlale phansi sikhulune ngoba phela nami bafo singixakile. Mana ngifuna ukuthola mina ukuthi uzobhala ku Black Life nje umama ubekwenzeni eze kube lesimo nje. Awu phela mfethu uyazi nje ukuthi umana bethi noma wakho bekade bengatholani kahle. Engazokwa kakhulu mina ungichazela kwenzakala kahle manje ngoba manje uyangidida manje. Uthi wena wathakathi uma. Hey kwaba njalo bafo. Kwenzakalani ukhuluma mfowethu awukhuluma. Hey mfowethu njengoba nje ngithi ngiyakutshela phela ngithi nawe ngithi ngiyakutshela ukhuphula umoya nawe. Ngeke ngihlele ngawukhuphula umoya ngwehlise ukuthini. Phela bafo khona ngizokwazi ukulalela istory sami uze side la. Uwena ukhuluma lenkulumo umamkhulu kuba usaphila ube yimini ngisho lento leyo ngabe unjalo namanje. Cha phela ingako ngithi la ingako ngehlela ngezathu bafo iphutha lami ngiyalibona. Futhi khuluma uthi kwenzakalani. Mfowethu ishuthi yona wena bafo wayekade umama esaphumile saye ngasempompini wena bafo yabo. Ase ngithi wayethi ngathi wayekhamanzi nengaphosisi. Yabo ngawubeka nje phambi komnyango kitchen because vele umnyango ajayele ukusebenzisa lo wase kitchen uyazi ke nawe umnyango osebenza njalo lesikhathi esiningi lo wase kitchen. Wamfaka umbhulelo futhi. Into enjalo bafo ngophela uyambona nawe lele phansi kodwa phela ngithi ngizama ukulungisa leyo ndaba. Uzumfaka umbhulelo kwenze njani yini ayifike yakho? Phela ngimsole elo ekufeni kwamana nje. Futhi angikuzwa mina uthi uze umfaka umbhulelo kwenze njani? Bengimsola bafo mfowethu ekutheni wabulela uma kodwa sekuhamba isikhathi ngabona ukuthi hayi cha yanje. Ukuthi wabulela mamkhulu ma. Bengimsola impela bafo angifuni uqamba amanga bafo ngizolisha ligcwala. Uzumhlola nje uye kumuphi umhlahla la afika khona kwaphukwanuka khona uma izangoma kwafika kwathiwa uyena obulela mamkhulu. Umamkhulu akagula ngaphambi kwethu. Wagula phela sasibesiyingane bafo bese ngeke sikwazi besiyingane phela egula uma. Mfethu ungangihlanyisi mina usho ukuthi wena uma umbuka njengomthakathi njengoba uma uyena usale wakhulisa lana ekunakekela wena umbuka njengomthakathi usho ukuthi mhlawumbe ubuka ukuthi uyapretend leyo nto ayenzayo njengoba ngikufonela njengoba bethatha njengengane nje ezifanayo enza yonke into ngokulingana njengoba ngikufonela nje bafo phela ngithi ngifuna ukulungisa leyo nkinga nje kanti umuntu njani emhlabeni ngempela ngithi ngiyakwazi ukuthi kodwa ayicangeke engathi ngikhuluma nomuntu ngikhuluma naye lo wakwethu lona esifuma esendele lodwa naye awuye bafo uyena impela bafo uNkulunkulu wamshaka hayi bafo ngixolele bafo kodwa bafo nginayo isolution bafo yale nkinga ebhekene nomama isolution yini kule nto le futhi into engayisho kwena mfethu lapha ekhaya futhi angifuni ukubona umcondo wakho lapha ekhaya hawu kanjani phela manje boys angifuni
kwakho lapha ekhaya kulamanyala owenzile. Kulamanyala nje owenzile. Hawu mfowethu ngathi ngisho ukuthi bafo ngizama ukulungisa bafo ngiyalivuma iphutha la. Ilungiswa in 6 years. 6 years umuntu esesibhedlela. Egcibhe ibhedlela kunini ngasathi leave ngizama ukwenza yonke lento lokuthi ilunge. Wena uyazi ukuthi uba nowenza lento. So ngicela ukuzwa ukuthi ngiphasileke lento ukuthi cause ngakhona futhi ngimoshe isikhathi yazi ukuthi ngiyasebenza yana mina. Uyebo wona ngabuyela yona bafo lapha yana elentuzenini kulo muntu oyekade nginike lento bethi ngamtshela ukuthi hayi bethi ngenza iphutha bafo yabo. So uthe lo muntu mfethu uzonginikeza umuthi ukuthi ngikwazi ukumlapha uma. Mfowethu ngicela ukuthi kusasa ngoba namhlanje kule singakule-3 ngolesihlanu ngiyehla mfowethu ngifuna ukuye kumuntu loyo futhi ukuze futhi umama wami aphile mfowethu. Hayi kunjalo bafo ingako nami bafo ngithenga ngizela kwi-Black Life because bafo nami isingixakile le ndaba isingaphezulu kwamanje because ngiyazi ukuthi uma ugula uzomphekela ubaleni umama nje kuyo yonke lento. ingako ngithenga ngiqale ngikhulume nawe bafo because kuzoba nzima ukumbheka. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa. Hey bafo kubi kodwa la ngathi useba ngaphezulu umthinto kancane. Sawubona mfethu. Yebo sisi. Siyabonga ngiyakuzwa angiboni ukuthi ngisadinga kakhulu swehlisile umoya ngoba ngibe ngibuka ngathi into efanele sifocus kuyona kakhulu ukusizakala komuntu odala. Lokho kunye sesingaqhubeka nakho kodwa ngiya-understand i-frustration yakho nayo ukuthi iqhamukapi. Uyazi ukufikelwa into ungayilindele and Yeah, umuntu futhi ongamlindele dadewethu ngoba ngisho lo muntu kwashona umamkhulu usakhuliswa uma ayikho into bengayenzi ngokulingana and ngiyaxayeka manje mangabe ezothi yena wakwazi ukuba nesibindi sokumfa kumbhulela umama bewunesi yonke into mfethu angazi kodwa ngiyabonga nje lolu usizo nithe napa kwabani uhlelo Sabaka Black Life TV baba. Ngiyabonga dadewethu ngiyabonga nje. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nathi bhuti wami. Ngathi ngahamba kahle konke ukulungisela uma ukuthi aphinde abe right. Siyabonga. Ngiyabonga nami yami. Yo, uzizwa kanjani bhuti wami? Ngizizwa nje ngizizwa ngikhululeke kakhulu ngayo sister. Siyabonga. Ngizizwa ngikhululekile kwangempela because nayo lento bese iqala ukungihlupha manje ngibona ukuthi yazi ukuthi mengathiwa mhlawumbe ikhona indlela ebengenza ngayo ashesha bengcono because ngiyazi ukuyisanda sami. Hlanganisa imali umehlo ubhuti ngivele niyayilungisa lento. Yebo ayikho. Siyabonga kakhulu. Bukela Black Life TV. Siyabonga kakhulu for watching this. Thank you so much for watching this. Hopefully sophinde sibonane uhlelo olandelayo. And yeah, ngicabanga ukuthi ilokho nje engakusho. I'm out. It's the Black Life TV.